Alright, igama lami nguMinenhle wakaNdelu, ngiqhamuka eMlazi, ngizobe ngikhuluma ngesithembu in general. Isithembu, I believe ukuthi qala sasi right because it was practiced ngalendlela le isithembu efanele ngabe siyiso. However, esikhathini sanamhlanje ngicabanga ukuthi sekuyindlela yokuganga, abasenzi ngalendlela efanele ngabe isithembu siyiso. So personally, ngeke ngize ngiyifake esithenjini esikhathini sanamhlanje ngenxa yokuthi angi-understand and I was not raised to know ukuthi isithembu kahle kahle, what is the true meaning of it. However, you won't find ukuganga okukhona. Qala kwakuyi practice eyenzeka kahle, and right now it's lost its purpose. Basically, it's only a few that understand the purpose yokukhulisa umuzi.